uyafudumala lizohlala khahlela ingubo uqinisile mkhulu uyashaywa la ngempela manje umnwebo nje lapha ulalela ukufudumala kwengubo kodwa ufuna uhlupheka kwabaleke ngeke zimhla yabona usukuma upatrol endlini uliphethe kanjalo leyo glass yamanzi kunento ozoyizwa ngifuna singene ku worship lapho khona awusho kanjalo uthi asithandaze mkhulu sho kanjalo nje ku WhatsApp wakho uthi asithandaza sesiyathandaza manje ngicela ukuzwa ukuthi ubani already ukuthi athandaza nami mfuna ukuzwa ukuthi ubani already ukuthi athandaza nami mvuma sawubona 0861010 othi ngiready ukuthandaza nawe ngicela ukubona othisha ngoba othisha nkosi yami namanesi bahlala benenkinga hey inkosi yami bahlala benenkinga labantu bashoda ngokuthandaza nokuthi baphatha amafoni yonke into yabo isikweletu bese lapha bengenayo imali othisha bese lapha benuka nabodwa bethi bathakathana bese lapha be over budgeta bayithanda nezinto benjalo bathanda ukubuka amabhola bathanda ukuyikhipha which is important at the same time but they have nothing hayibo abanalutho bayahlupheka othisha onesi bayahlupheka labo bantu amaphoyisa awangcona amaphoyisa usiyawasama ngokuncane 20 rand asikwazi isiguli awakwazi samaphoyisa manje seyayebhala leyo awase South Africa yavulwa yini ayikazi ivulwa yangiqhatha manje kodwa ibribe ayikho lela eSouth Africa cha iphoyisa welithe uludrinking show ngabe kuthiwa uhlangana nalo ulumisi oluhuphe nje ushayela amalambo ulumise nje uthawumfoni kunjani na udrink ijabula ukuthi alibulala alikumisile akunjalo limiswe huwe ulipho lithi abafuthi nizivekele kahle nje yenze indlela ushuthi suke lidabukisa awubakithi so ngcono bona ba outdated community inzima kakhulu indaba yothisha lo nese fethu ngempela lokho lumeli bafuthi ngivotelele mina 08610 usela amaholo 08610 osho khona uthi wena sithandaze ngicela ukuzwa umuntu ozothi asithandaze yini nje ongayenza ngo 15000 vuma sawubona I think there's something wrong in that drop 0861010 0861010 ake ngizwa ama voice note vuma sawubona Sawubona mkhulu umhlongo lona uzempangene engwelezane bengisacela uthandazelo baba usabelo kwamhlongo lona engwelezane empangene ayikhala baba siza baba wonakela imali asiboni la siyasebenza imali baba mntaniphele nje usize baba thina la unkululeko mabaso ngikhona etokhoni kwimali nangu ngizwe umculo lapho yakhathi sinenkinga nawe unazi inkinga akakahle ngizwe udokotela uRasta usiboniswa kamnikathi ngidla emafakadini cha dokotela mongangithandazisa nje mina ngikhona ngidla emafakadini ngonyaka ozayo nje soqala ngithole umsebenzi nje oqondile ngiyabonga
Unibeke mkhulu ungangikhohlwa mkhulu la eCape Town mkhulu kwindawo yaseStrand. Hello mkhulu, njani? Ndumandumane yaDumisa Sizwe. Ngicela ungikhulekise umntanami, ukhulekise umndeni wonke wasekhaya. Kuthi izinto zikhanye umntanami. Ngi-understand nje ukuthi impilo ihamba njani. Ngicela-ke usikhulekele nje ukuthi ukukhanye. Sikuzwile kuseni. Siyabona ke incingo zethu zinenkinga laphana, ake sivele sibheke laphana emthandazweni wethu. Isikhathi sami sithi 19 minutes before 5 o'clock ekseni. Jumbo ingoma yakhe emnandi laphana, nizokhumbula ukuthi Jumbo naye ungenelile laphana kwivoti elikhulu kakhulu okhosini. Ucela amavoti bafowethu, uyacela uJumbo uthi uyacela nimvotele kakhulu ukuze ayibone naye ehlukanisa unyaka. Hey, nisho ukuthi ingoma yegospel iyona ehlukanisa unyaka this year. Wasathi izinto yishintshile. Kungenzeka ukhuthela uJumbo futhi. Ukhuthela uJumbo. Futhi ingoma yakhe imnandi. Kungenzeka impela. Alright, sizokhuluma nomama osekhaya njengamanje okhalayo inyembezi. Sizokhuluma nobhuti njengamanje othi usemsebenzini. Ngizwe ngithinteka kakhulu. Mayithi le ndoda sikhulekiseni mkhulu, sisematohweni kumanje but into esiyisebenzela siyiboni. Ndoda yamadoda sikuzwile, ngisho kanjalo ngithi ngikuzwile ndoda yamadoda, lokho kukhala kwakho kuzwakele phakathi e-studio. Lelo order lakho liplaceile lifakile kimi ene futhi lisa prepare. Bonke abantu abasenda ama voice note angenile futhi ngiyawezwa lama voice note wenu. Ngiyawezwa lama voice note wenu. Uma ungagive uphanga nje uthi le voice note yami ngiyayisenda. Awuyisendele mina ke kunalapho ireporter khona. Leyo nkinga yakho ireportile. Into engiphatha kabi kuwo wonke ama voice note asendiwe. Akekho umuntu oceba isono sotshwala. Othi mina mkhulu ngizoceba utshwala. Konke bakubona kukuhle, bathi konke kuhle, konke kuhamba kahle. Kanti ngelinye ilanga kuyafuneka leso sono sicebe. Uthi mkhulu ngabe kuthiwa njengamanje nginomuzi, ngabe kuthiwa nginemoto, ngabe kuthiwa ngiyimillionaire, kodwa utshwala ngineyika, ngineyinkinga, izinto engiyikhuluma mase ngiphuzile, ngiyayisola ngakusasa. Ey madoda, bekufuneka indoda ezoyisola, bekufuneka indoda ezothi ngiyayisola impela ngalento engenzayo. Oh sisi sebaphuza ukudlula abantu besilisa. Ngelinye ilanga ngeke ngabona ivideo laphana enye indoda ungizwa futhi uyena ngiyakhumbula. Ethi hayi ukuthi niphuza ngoba nisa enjoy. Abelungu baphuza be-enjoya. Kodwa thina abantu abamnyama sebaphuza ngoba baphuzela phezulu kwe-stress. Yebo. Abasaphuzi ngoba be-enjoya. Kanti utshwala was meant for ukuthi umuntu ayiphuzele nje ngama weekend eyihlale nomndeni wakhe. Futhi okwesibili njengoba ukhuluma ngabelungu nje, after meal 1 glass of wine. Hayi 1 jug of wine every day. 1 glass of wine. La umuntu omnyama ugoqa ufuna ukubona kuphela utshwala, hayi ukuthi yena lokhonje akaze ibonde nje. Futhi kakhulukazi abantu besifazane ifeel izwe emkhulu singamadoda okugcina, singobaba bokugcina, futhi kungenzeka sibe ngisho la ngamadlozi okugcina. Ayisekho lento lesizukulwane lesama vaccine, lesizukulwane semfonyo, ayakho lutho lapha manje, akusekho lutho nje. Shakanjalo wasala makhivili thodwa futhi akaze ngibone ihlazo. Yabona mkhulu yabona elanyanga elanya thina sihamba ngenyawo lapha asifana labo phephela labo mongameli ongazothi kwenziwa kwenzakalani la ubamba ungaziwa. Thina we are practical, we are right on the scene. We can see how much damage has been caused in this country. Ayikho future yethu ingane ziphuma esikoleni njengoba kade sithi matric excellent in lokhu ukuthi uyavalwa ukudatshula impahla, ukuthi bayibiza ngaleyo nto leyo ukudabula impahla, ukuthi sengigcinile manje ngisawuphinde ngingene esikoleni. Lokho ke kade bekwenza i-function leyo nto leyo. Ingane zidakwe ziyaqukulana. Zithi ziyancika zithi okwasitawona ama nayi lo sprite esisha kuthiwa yincika. 0659337972 ngiyacela licebe idimoni lotshwala kuyo yonke into yakho kade uyicela ku voice note yakho makuthi bewungasendanga noma bewungakhulumanga ngotshwala, ngicela ukhulume ngabo manje. Lamadoda akakunye lamadoda adakwa kangaka enza efike ezendlela wini.
ifike yenzeni nje lawini mfana omncane othathe uchama laphana khama ubhiya odwa izandla ubuya imanzi te nithi mina umfana umchama ufuna weqa intambo uma uyibhungu manje ubona ukuthi khonto ayenzela wena lo muntu labo maqhaqhaza laba abavana bahlale phansi straight wonke abathola lawo ngabe sabukana ama-toilet nawo akuthiwa intombazane lo umfana chame kahle akore yabo yonke lento ayingabisaba khona ayivele iyekwe wonke umuntu ahlale phansi ngoba akusekho madoda la usho ukuthi wathaba ningi indoda ephila uyibona ngomchamo wayo isha umchamo hamba ubasakade ucingo hayi ule kakaka hawu yeheni hawu angathi ku plastic wamanzi hawu sikhulekisa nomasipala bonke bafowethu siyabakhulekisa omasipala bonke amakhansela amasha angenile aphethe imeya ezintsha ingenile siyanikhulekisa bafowethu sisho kanjalo ekseni ku 13 minutes before 5 o'clock ekseni asivele siyamkhulekeni asivele sikhuphukele entabeni njengamanje nomuntu omusha asivele sikhuphuke nje sikhuphukele entabeni nomuntu omusha lapho khona siyakhuphuka manje sikhuphukele entabeni sabone kuseni lalela wena kade esawuthi ekseni yohala umakoti wakho uyomtshela ukuthi akabuyele kini uyazini susa lo mqondo engqondweni yakho alukho uthando oluhlala luhamba kahle never niyasuke lapho nikhohlisana akaze kwaba nothando luhamba kahle alikho izwe olinganazi inkinga ngelinye ilanga bake bayithatha lento bayenza ijoke ungezwe ikhuluma ibuze ethi azikho yini inkinga kuphi ngizwe azikho inkinga kini uhamba ukhuluma inkinga zabantu uthi ubana akaqabulani nobani ubana kanwani umhlane nobani inkinga zinga akasoliveza kubo nje uthi kubo nje konke kuhamba kahle bayizwana yena nabafowabo yonke into right nje kubo hey konke nje konke kumnene nje uphumela phandle nje izixakile izibe endlini nathi iphunga lala gezana likhwaphela endlini qala kanti uhamba usabalala la uphapha kubantu kanti ukuye ngiqina khuluma ngeenkinga zabantu uma nje baphaphela nathi ingane kashoni la idudla lesawampisana uNkulunkulu wami esiphiwe umfazi Nkosi usiphiwe wawa wasebenza kwabani sathi umfazi uyasetshenzela thina hawu ihewa okay asikho-ke lapho kodwa okusalayo abantu abebebheka iy'nkinga zabo nje angabe nesizungu xoxe ngendaba zabantu sebemfake kwikhalenda uandile nkosi yami bathi hayi nayo umunye ongena odeserve ungena kwikhalenda ya-2021 iqiniso ukuthi ungathi phela indodana kaGothe Matashe bonakala ngohlobo lwesuthi alifaka hayi lo bani hayi beyitamuza impilo kuyitamuza lokho impilo uyayitamuza hey ukuba kuyabuyela esiswini sikamama nami ngiyabuyela nomhlaba uzima uvuka sekuwadi lephisana ayisuka inkosi funa uzostart isithembu lokuzabana akho uzostart isithembu lokho kusasineka nje ziyakhala ziyakhala kuyayikhalisa ngempela ke lokho ukuyikhalisa impela lokho akuyikuzi phela kalokho all right okay lapho khona mawuseteksini ufaka ama-earphones semsebenzini mawusebenza ungawavala amehlo ngoba uyolimala bawoze babuza belungu bathi walimala yini uloku bachazela ngo-Dr. Kethlele abangamazi uthe Dr. Kethlele said I must close my eyes but wena safety mawusebenza udriver ungawavala amehlo but nje ikhona indlela yokuthi nje ungahlonipha hlonipha ke manje siyemthandazweni uNkulunkulu kaShaka uNkulunkulu kaSenza ngakhona uNkulunkulu kaDingane
babekuseni enhle kangaka namhlanje siyathandaza. Ngikhulekela Nkosi yomsa abantwana basema university, abantwana bazo applyela amabhazari, abanye bazowathola abanye ngeke bawathole. Khulekela abazali Nkosi abaneyistress okufanele bathenge istationery manje. Abanye baneyistress zokuthi abantwana bababhekile ukuthi babathengele impahla zika Christmas. Abakaze basebenza abanye Nkosi bayakhala, abanye Nkosi baphethwe istroke. Babegameni lomusa siyakhuleka. Uthe wena eBhayibhelini lakho Nkosi yomsa kupheleni konyaka omunye nomunye wahamba ezweni lakubo Nkosi ukuze ayobalwa kanye nomndeni wakhe. Bakhona kade befisa ukugoduka kodwa bagodukanga ngenxa yemisebenzi. Kukhona abafisa ukugoduka kodwa ngenxa yamadliso badliswa abasakhumbule emuva. Indlela abangena ngayo Nkosi abasabona ukuthi bangenaphi. Baba siyakhuleka ngikhulekela izinyanga zakithi ezweni. Inyanga Nkosi yamakhosi eziphatha imithi Nkosi yakho. uNkulunkulu waphakade siyakhuleka Nkosi ekseni. Khulekela abafundisi Nkosi, ngikhulekela amaphoyisa. Ayiwona Nkosi asibhekela izwe Nkosi yamakhosi. Ngikhulekela amasosha Nkosi, ngikhulekela ama-security. Khulekela ama-owner Nkosi afa mihla namalanga Nkosi bebulalana. Babegameni laphakade Nkosi, sikhulekela Nkosi yomsa abaphathi bezwe Nkosi, umongameli wethu uqobo siyamkhulekisa. Sikhulekela ama-premier Nkosi, sikhulekela Nkosi yomsa amaqembu ezepolitiki Nkosi, siyakhuleka. Hlisa Nkosi yomsa udlame Nkosi, sibonile abantwana bebulalana, sibonile izinto zenzeka. Sikhulekela Nkosi abantwana bakho abasemshadweni nababheke emshadweni nabasayikhulekela imshado. uNkulunkulu waphakade abanye Nkosi bathi abasayifisa imshado ngenxa yeinkinga bathe mabeyibona zenzeka bathi thina sisafisi kuyongena emshadweni. Sikhulekela abanye Nkosi abaphumile njengamanje bayakhala Nkosi bakwema divorce process. Sithi Nkosi ngenelela Nkosi, wena uyaliveza iso Nkosi. Khulekela Nkosi abantwana bakho abazo emacaleni banamacala njengamanje, abazi Nkosi noma bayogwetshwa noma kanjani. Abanye basibuka Nkosi basemajele. Siyabakhulekela Nkosi eksene enhle kangaka. Wena Nkosi yomsa isiqalo, wena uyisiphetho. When the devil puts a full stop, God begins a new sentence. Namhlanje siyathandaza ekseni, sithandazela inkinga Nkosi eyikhona. Abanye Nkosi abasathanda ukuba ilento abayiyona, baphila fake life. Abanye baphila impilo yamanga Nkosi, uma engawaqambanga amanga Nkosi kodwa yena kumhambeli kahle. Impilo abayiphilayo baphila impilo ya social media. Namhlanje siyathandaza ekseni Nkosi, senze seneliswe ilokho esinakho Nkosi, kodwa Nkosi kunabantu abanganeliseki lokho abanakho. Sithi imizi yobaba Nkosi uyiqinise ime njalo. Inkinga mayivela Nkosi kodwa wena ube khona. Kunabangana bathi bayasihlekisa kanti Nkosi yomsa basincela igazi. Siyabakhulekela namhlanje ekseni abantu abakhwifayo Nkosi imihla namalanga, kodwa esifisela ukuthi Nkosi yomsa sidlule emhlabeni. Namhlanje siyathandaza ekseni Nkosi, siyathandaza ekseni Nkosi bazovuka abantwana bakho baye emsebenzini. Abanye abasenalo uthando lokuvuka baye emsebenzini ngenxa yeinkinga ababhekane nazo emsebenzini. Abazwani nabaqashi babo, abazwani nama-colleagues wabo. Babegameni lomusa sikhulekela abantwana bakho abaseyibhedlela, abalele embhedeni efanayo kodwa izinhlungu ayifani. Ngenelela Nkosi, ngenelela ekseni enhle kangaka. Ngenelela uNkulunkulu waphakade, wena sindisa labantwana awudokotela bese confirmile ukuthi ngeke baze basinde, kodwa wena Nkosi yomsa uyafika ekseni sebethi baqedile. Uyafika wena Jesu Nkosi egameni laphakade. Siyakhuleka Nkosi, sikhulekela izithunywa nezidalwa zakithi Nkosi, amadlozi qoba asibheke lapho bekhona omkhulu. Ngegama lika Jesu abantwana abangasebenzi baphi imisebenzi lapho Nkosi abathi kade ngagcina ukusebenza ngasebenza ngaqashwa. Ngalesikhathi opheke lo mthandazo Nkosi uyothi mayiqeda uthola umsebenzi. Egameni lomusa siyakhuleka ngegama lika Jesu ngenelele ekseni enhle kangaka. In the name of Jesus, amen.
aka ngikutshele ngiyakuthanda lapho khona wena utholile lo mthandazo futhi uzohamba uziyofika. Hawu ngiyabona ungilalele nodladla Mshunqisi inkosi yami. Na ngulalele ekseni uthi ngibonga umthandazo nje ku Facebook usilalele futhi nawe uyasibuka. Akubusise mfowethu Dladla Mshunqisi uNkulunkulu ngithanda ukwehla kwakhe. Noma eyicelebrity kodwa akakusebenzisi lokho kakhulu. Ngoba abaningi mfethu babulewe ipride, abaningi babulewe impakamo yokuthi mina ngiyicelebrity bakhohlwe ukwehla. Kanti kunesikhathi lapho kufanele wehle khona uhamba uyodla la abadla khona nabantu abaningi. Ukukhohlwa nje ngoba ubcelebrity umsebenzi. Kodwa nje makufanele wonke umuntu umbone uthi la uyasizakala noma la amandla khona hamba nawe uyohlangana kanye nabanye ngoba phela awukho umthandazo special okuthiwa uzonika wena wedwa. Kuyofanele ukuthi mfowethu uma celebrity ke amanje ke umcelebrity angenambali bayahlupheka uyitshelela nongena imali ube yibayitshela ngoba bayahlupheka udladla cha bakuthi udlalo uqala akahlupheki ba rich ubo wena watekisi abhala uhlahla Mshunqisi athi umshunqo kodwa uyiphethe kahle akana indleko akana ngani udladla ababa akamthalela amacala shema mfunqa amanga iphethe kahle leyansizwa leni yaconywa kubo akana ngani udladla usedlulile isigabeni sokunconywa manje seyahletshwa khona ngaqala ngicoma ukuthi angisaboni nje kahle hawu kusem nisenze ngisho ngakhonanga uyabazo mama mama hayi sekubongela yami yahlupha siyathuma kodwa manje la akathunywa ngapha kuhlahla uyithiwe uyiphethe kahle kabi yodlahla indodakazi wathi yazi ingakazi wadalela abazali bayamacala cha ngokuyiphatha ngokuba mneneke sizomnene kakhulu uzoyithola bala mkhulu nawe uyisibona lo mkhulu wona mkhulu manje usukuphethe konke uyikhomba uyiselebrity phela ke manje hayi lokudlala mina ngiyicelebrity la ka YouTube uyicelebrity phela sesaphuma kune celebrity la ko TV unemali kune celebrity la kodwa sicosha phansi nama vest ka 8 rand ayabona uya be vest la akulona 80 rand le vest man phuma kule vest uyabona ngokuba hambuli kuhambuli kuyela nje ukuthi umkhulu kodwa ke uhambuli hayi vest la malona 8 uhambuli phela lo 17 afakaza ngala aliko phela liduru ukudlula leli lutho leli vest lele abaqula ngamabhokisi lapha hostel lapha kanye namagawuni awithi zamakhosi athatha. Alright bafowethu ake sishone sithi kusasa siyobonana same time same place. Siyanthanda ngothando lika uNkulunkulu anibusise. Uma ufisa ukuyohlola, uma ufisa ukubona ukhetheleze eJohannesburg, inamba nayi siyokunika yona nje. Uma ufisa ukungivakashela eJohannesburg, inamba ithi 066 00 266 33 066 00 266 33 inamba ke ozoyifonela eJohannesburg 066 266 33 inamba yaseJoburg leyo mawufuna ukuthi uzohlola khona.